uNkulunkulu bavusile abantu besifazane. And asinamona, we are proud of what the Lord is doing. Uma sibona ijika jika liyakubona sithi uNkulunkulu sebenza according to your will. Masebenzise. Inhliziyo zabo ziyavuma. Ngithi wakuthi bona abangenayo. Aba madoda. Ngani besifazane uNkulunkulu uyabadinga. They are hungry for God. Anizodinwa-ke nina ama-prophetess, ama-pastor, ama-evangelist, labantu besifazane ene uNkulunkulu bavusise ukuthi amadoda are not available. When God used Deborah, it's because amen uSesara wayesehluphile in the book of Judges and God needed someone to take authority and there was none, even inkosi yakhe it was too afraid, yayisaba. Then God wavusa uDeborah, uthi lo bekuthiwa hamba uyobulala uSibamane, uthi la uyakhona nami ngizoya khona. Utshela umuntu wesifazane, uma uhamba ngizohamba.